Dlokovu, baba uNgema, umama wakwakho, abantwana bakho, Nkosi yesizwe noNdlunkulu wenkosi, mangihloniphe phakathi kwethu uNdlunkulu abefundisi bonke abakhona nabasizi babo bobaba bomama nonke ngegama laJesu sanibona. Sekusekuseni manje kunendawana nje yokusekusile. Amen. Enye i-divorce yami iyashushuzelana, ungazithola sowulele uthe cha, uma ulala khululeka, I won't be offended. Iphutha likumina, i-voice yami inenkinga, thatha kude. Amen. But thank you so very much. Mangizwa kuthiwa kukhona uNdlunkulu wesilo, ngibese ngikhumbula ukuthi kambe kumbhalo wencwadi. Ngabhala izincwadi Ndlunkulu ezinhlanu ezikhuluma ngokukholwa. Volume 1 to volume 5, Introduction to Faith. Sikhona la kulomfana ekuthiwa ulwa. Kodwa ngiyacela lezi ngiziphe uNdlunkulu lapha esigodlweni kube nezincwadi nje ezinekhanda likaMsimanga. Ngiyacela sishayele uNdlunkulu izandla. Singamshayela izandla. Mark chapter number 9 verses number 23. Ngicela ukuba ngihloniphe phakathi kwethu uBishop uMthweni. Siyahlonipha kakhulu uBishop. Ngicela ukuhlonipha umpostoli umama wami uDuma egameni lenkosi. Ngiyahlonipha kakhulu mama. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngibingelela namakholwa amakhona la aseShepstone. Amen. Angibazi abazalwane bami bahlezi ngalapho nakukhala izandla ngala, ngiyababingelela nabefundisi basesontweni. Sonto lonke lila egameni lenkosi. Amen. Ufike-ke nabefundisi namba oshusha oZodetsi, nomfana wami ukhona la esixukwini. Ubaba uDlovu umbize ngompostoli, kanti recently usanda ukuzibiza ngoPastor Msimanga. Ngathi wenza kahle angasondeli kuProphet, akuhle ngalapho uPastor no-Apostle aphelele lapho. Mark chapter number 9 verses number 23. I'm gonna pick up a statement. Ngizame ukusebenza ngoba umhlongo ushumayele kakhulu, akusadingi isibili esixakeka manje. Sifundele kwelakaNongoma iBhayibheli. Verse 23. uJesu wayesethi kuye, uthi uma unamandla konke kuyenzeka kulowo okholwayo. Mangifunde a New Living Translation. What do you mean if I can? Jesus asked. Anything is possible if a person believes. Mangifunde kwi-Passion Translation. Jesus said to him, what do you mean if? If you are able to believe, all things are possible to the believer. Ngicela ukufunda lokugcina, kuthiwa imessage, akusiyo iBhayibheli ofuna ulifunde njalo, liye lisho izinto ezinhlanhlathayo, kodwa silithathe kule statement. Jesus said, if there are no ifs amongst the believers, anything can happen. Mangibeke nje istatement, sokhele, ngiyabingelela, ezimbalwa nje zokuthi ngoba sekusile, sibe nento esizothi kwathi makusa inkosi yathi ithi. Mabe kuthiwa ngibeka isihloko befundisa abahloniphekile esingesisona isihloko setheology enkulu, isihloko nje: Faith is your capacity to receive. That capacity is built by the continuous hearing of the word. And your revelation is your faith. Ukholo ubungako bakho, amandla akho kwamukela. Lwakhiwa ukuzwa njalo njalo izwi. Isambulo onaso ukholo lwakho. Faith is the capacity to receive. Ngamanye amazwi, wamukela ngangokukholwa kwakho, hayi ngangokwazi kwakho ukwenza. Yena unakho ukwenza nangaphezulu, kodwa uthatha nje ngokukholwa kwakho. That's what we call a capacity. Ngamanye amazwi, ukholo lwakho lona oluqalayo ukuthi uzothatha kangakanani kumnini mandla onke. Manithi amen. Mayiqala intshumayelo ungaze uxakeke ukuthi kazi siyophelelaphi kulo baba. Ubekezela, bekezela, bekezela, ngoba wena uqala uzokhala. Bekezela. Faith is your capacity to receive. Akekho owamukela ngaphezu kokukholwa kwakhe. Wonke umuntu wamukela ngangokokholo lwakhe kuJesu oyedwa. Kodwa makwenzeke kancane, akusiyena uJesu wenze kancane, wena uthathe kancane. Fana kuthiwe kunamanzi emgqomeni bese kuthiwa hamba uyowakho, wena odecide noma uthatha ibhakede noma uthatha inkomishi noma uthatha ujeke, uzobuya ngalesitsho phambi phethe sona. Faith is your capacity to receive. Ngamanye amazwi, mangekho lutho esandleni, akusho ukuthi akakwazi ukwenza lutho, usho ukuthi isandla sithatha ngalutho. Faith is your capacity to receive. Kwesinye isikhathi ungazicathi uNkulunkulu kude, kanti useduze. Isho njalo incwadi, useduze, wena ohluleka ukuthatha. Ngoba mawuzwa kahle eBhayibhelini, kuthiwa wathi uJesu, ngizwa amandla ephuma la, ubani ongithintile? Bathi sikuthinta sonke. Mangiphinde, uJesu wathintwa umama thizeni, wathi uJesu, ngizwa kuphuma amandla. Wasethi uJesu, ubani ongithintile? Bathi sikuthinta sonke. Wasethi fakazani. Wafakaza umama yedwa, kodwa bonke bemthinta. Ngizawuphinda kokugcina, bonke babemthinta. Kwasho lo ngesikhathi uJesu ebuza ukuthi ngizwa kuphuma amandla, wathi hayi, sikuthinta sonke. Wasethi fakazani. Kwafakaza umama yedwa, wathi ngizwe ngayo ngisekhaya, ngase ngithi mangase nje ngibambe umphetho, udaba lami luzolunga. Bonke babethile khona, babegula, bathinta baqhubeka bagula. Kwasho ukuthi kunomama ongathinti ngesandla, othinta ngokholo. Your faith is your capacity to receive. Ungaze uhamba usithuka ukuthi asigcotshwanga, sigcotshiwe, sagcotshwa siseziswini, sizalwe sesigcotshiwe, wena uhluleka ukuthatha. Your faith is your capacity to receive. Makungenzeki ungabuki thina, check ukholo lwakho. Ngoba khona indoda eyahluleka ukuthatha uJesu, iyahluleka ila sifunda khona. Seyifike nomntwana. Yathi uJesu uma unamandla. UJesu yabona nayo lento umosha isikhathi akubuzwa amandla la. Make wafika khipha ukholo, amandla azorespond. So I'm just saying that faith is your capacity to receive. And that faith is built by the continuous hearing of the word. Ma ungalizwa izwi, nokholo lwakho lumile lu-stagnant. Usagcine ngokholo lokusindiswa, wathatha uJesu. Kanti ukholo uma usuthathile uJesu, after that you live by faith. Romans 1:17. You live by faith, ukuphila ngalo ukholo. Manje ke into efuna mayenzeke wena ukuthi njengoba sowuthathile uJesu, sikusize ukuthi wandise ukholo lwakho. Yebo, mase kufanele uphile uphila ngangokholo nalo. And I'm saying ke there has to be a continuous hearing of the word. Uma ungalizwa njalo njalo izwi, ukholo lwakho lumele awagcina khona ukuzwa izwi. Alikhulwa ukuthi alikhuliswa ukuthi sajomba sakhala esontweni. Singakhala sonke siphume nokholo olufanayo. Until we hear the word, faith grows. Faith has a routine, the only routine yokukhula ukuzwa izwi. Make wazwa izwi awuqhubeka ufane. And lokulizwa njalo njalo izwi, it calls what you are hearing about to be real. That's what we call faith. Uma izwi ulizwa njalo izwi, ukuzwa njalo izwi, the level of the reality of what you are hearing about iyanda. Awu uyabona asenje nje isibonelo, mawulukuzwa njalo ngezigebengu, uzwa njalo ngezigebengu noma zingekho gcina sezikhona. Because lokuzwa njalo it caused the things to be real. So lokulizwa njalo izwi kwenza ukuthi lento oyizwayo ibe real. That reality is called faith. Unokholo ngangokuzwa kwakhe izwi. In fact, to be honest with you, the level of your faith is equivalent to the word you have been hearing. And the proof that you have been hearing the word is your faith. And the proof that there is faith in you is the result you have in hand. Imphumela onayo esandleni ikhomba intshumayelo kade uzilalela. Mangiphinde ke angithi intshumayelo obuzilalela zikunikeza ukholo nalo. Lo kholo lonalo lukunikeze lemphumela esesandleni sakho. Awukwazi ukuzwa ngokugula bese uyaphila. Awukwazi ukuzwa ngokuhlupheka bese uyaceba. Because whatever you are hearing about, it becomes real for you. Ngamanye amazwi lokuzwa njalo njalo kukwenza i-environment ibe conducive for manifestation. Ngizokwenza isibonelo. Manihlezi endlini nikhuluma ngenyoka, nikhuluma ngenyoka, i-anaconda, nikhuluma ngenyoka enamakhanda awu-7, nikhuluma ngenyoka, nikhulume, maniqeda lo kade ekhuluma kakhulu athi uyasukuma kuwipeni. Imshayo enyaweni. Ajombe ngangokukhuluma kwakhe bese ngiyabuza ukuthi hawu yini, bese kusho yena aqala athi bengithi inyoka, kodwa usho ukuthi la endlini sisendlini akho nyoka. It's just that when you were releasing the words, it affected the atmosphere to make the atmosphere to be conducive for manifestation. Iba khona noma ingekho kumele wayikhona. Mayizwi lingafikanga ungalindeli ukukholwa ilutho. Ngifuna nje ngingakayi kuleli point lesibili, awu-4 ama point leqala sengiyaliqeda. Ngingakayi kuleli lesibili angikutshele nje ukuthi ufuna ukukhetha ukuthi ulalelani. Kodwa uma ungayindawo ungalalela konke. Uma ungafuni lutho ungalalela konke. When you have no desire, no expectation, no goal, no vision, no purpose in life, ungalalela everything. But if there's a desire for the next level into your life, ngiyakululeka sukulalela yonke into. Abasonto esontweni ngiye ngibaluleke ngithi the first thing you listen to uMsimang, laba engumfundisi wabo. Wena ngiyena umfundisi wakho, ukhona uMhlongo umfundisi wakho. Mina ngisho laba abasonto esontweni ngithi lalela-ke umuntu oqala ufuna umlalele uMsimang, and then after that songalalela-ke nabanye, kodwa ubheke ukuthi bayavumelana yini noMsimang, ngoba mina ngilwela ukuthi ube nemphumela empilweni out of this word, ngoba akekho ozwizwa aqhubeka afane. Uma impilo yakho imile, check ukuthi ulalelani. Mhlawumbe ulalela ingxovangxova and it's bringing confusion to your life. Ngizawuphinda ogcina, kulula nje bukela nje uNkulunkulu uma efika, cishe ngakhuluma amagama ababe maya ngisengikhohle ukuthi angikho esontweni. Kube ngisesontweni bengizothi bukela noNkulunkulu uma efika kule mfene seyidlile la kuthiwe ingadli khona, yahambe yacashe yanquna, siyabuya. Uthi uNkulunkulu kuyena, hey, anti ithi yona ngizwe izwi lakho ngabaleka kanjani njalo. Usethi uNkulunkulu ubani othe? Because you are a consequence of a particular word. uNkulunkulu uthi kuAdam ubani othe, ngoba uyazi ukuthi lobunquna buzifikelanga. Somebody had said something and you decided to believe that and you became that declared word. Kusekuseni kakhulu kodwa ngibekezeleni bantwana basekhaya, khona into engiyithungayo la. Amen. I'm saying amanye amazwi lokhu lubuzwa njalo izwi uzofana nalo. Lokulizwa njalo izwi, because njengoba ulizwa kukhula ukholo, njengoba kukhula ukholo yonke into izovumelana nokuthi akube njalo. So I'm saying the first thing efuna nje sivumelane ngayo ukuthi ukholo lwakho is your capacity to receive, and that capacity is built by continuous hearing of the word. Ulizwe njalo njalo izwi. Ikhona bazalwane bami? I was talking to Bishop Ohloniphekile waMasheshi after kade la sidla isidlo, ngithi mina kuyena ngiyacela ukuguga njengaye. Ukuguga kufani, ukuguga kufani, khona abaguga baheme. Manje ngithi kuyena ngiyacela, I say with respect ukuthi ukwema, ngisho ukwema uxoxa nje ushone le uzuyositha sibuye sikulandele ugcina ungafika ndawo uthi hayi sivala amehlo sithandaze. So ngithi mina ubishop ngiyacela ukuguga njengaye ubishop waMasheshi, oh, because indlela ajule ngayo embhalweni ngeke kusho ukuthi unaleya minyaka. Mayibonga inkosi. So I'm saying lokuzwa njalo njalo izwi kuzakusiza, ngoba ikona okwenza ukuthi njengoba ulizwa ugcwala ukholo, njengoba ugcwala ukholo uzoba nemiphumela lokho okuzwayo. Ngeke ufane nenye into uzulizwe, uzofana nalo. Isystem yakubokalizwi ukuthi loyo lizwile afane nalo, ngeke ube enye into. Ngicela ngithi amen. So I'm saying then ke nalo lelizwi onalo lincike esambulweni onaso. Akakwazi ukuba bemncane kuwena bese enza into ezinkulu. Oh, mangiphinde, the revelation that you have about God will determine the results that you shall have from him. So uma uNkulunkulu kuwena elingana nabanye, uzokwenza into elingana nabanye. Mawubona, oh ngosengcwele wandile, mawubona ukuthi cha angaze athithi hayi lo nkulunkulu ngiyazama kodwa angathi akwenzeki lutho, ufuna ucheck ukuthi isambulo naso ngaye sithini. Have you reached a level where you so conclude ukuthi kubona bonke othixo? Because you must come to that level where you conclude ukuthi kubona bonke othixo akekho njengaye, because it is from that revelation that you are able to have results that are beyond normal. Awukwazi ukuba nemphumela efana neyabanye abanye abathandazwayo, abacelwayo, abayenzelwa zonke izinto abazenziwayo unoNkulunkulu omkhulu. So uma uNkulunkulu emkhulu kuwena, inature kaNkulunkulu ukuthi mase kukhona sembhaqile abese enyusa izinga. Yeah, uNkulunkulu akafuni uhlale uthi sengiyamazi. Yeah, Ufuna ukuthi uma usumtholile uthi nje bese ke aphinde akuhlebele. There's another dimension, khuphukela phezulu. uNkulunkulu, he does not remain the same, akafani abantu futhi ngeke azafane. Udida izingelosi, angazi kunini zahlala naye, zididekile uyena, ziluke zimemeze igama elilodwa nje, wehlukile. Nibonani, wehlukile. Nizwani, wehlukile. Uhlezi naye lapha. Thina simvakashela ngokholo, yena simbona ngamehlo. Khona zimbhekile, sithi ah, wehlukile. So uNkulunkulu ufuna kube life experience yakho kwehluka kwakhe. Manje uma ungenaso isambulo, uma unoNkulunkulu omile, nempilo yakhe iba njalo. Nikhona abazali bami? Ngoba abanye abantu bayazi ukuthi uNkulunkulu angabasindisa, kodwa abazi ukuthi angabaphilisa ezifweni. Abanye bayazi ukuthi angabasindisa, kodwa abazi ukuthi angabakhulula ekuhluphekeni, yabona. Uncike esambulweni onaso ngaye, ngoba uzosebenza ngokwesambulo naso. Nasi isambulo, it has to be an enlightenment from scriptures. Ngeke ukuthi unesambulo nje usithathe emoyeni. You must prove it from scriptures, yeah, ngoba imibhalo give us guidelines from whatever revelation that you are claiming, ngoba funa sime phezu kwemibhalo or else sizoduka. Mangiphinde kokugcina, where scriptures are not known, faith is misplaced. Uma imibhalo ingaziwa, ukholo lubekwa noma ilapha. And here is a danger, niyilalele kahle, kuvusa noseceleni kwakho kule statement. Here is a danger: wherever you put faith, it shall work. Oh, abayizwanga. Ngiphinde ngitshela lo seceleni ukuthi wherever you put your faith, it shall work. Uma nje ungalibeka emanzini, azosebenza. Angiphinde nje: wherever you put your faith, it shall work. Ma udecide ulibeke entambweni, izosebenza. Ma udecide ulibeke emafutheni, wherever you put your faith, your faith shall work, ngoba kuzoba ukuthi ukholwe kangakanani and you shall have result. But for believers, their faith is guided with scriptures. Laba abakholwayo, ukholo lwabo lumi phezu kwembhalo. Awukwazi ukuthi uyakholwa ungeke ukhombe ukuthi kulotshiwe. Why scriptures? Because imbhalo aligns you for eternity while you profit on earth, ngoba imbhalo ayifuni ulahlekelwe izulu uzuze umhlaba wonke. Balahleka. Imbhalo ayifuni ucebe uye esihogweni. Imbhalo ayifuni uphile ezifweni kodwa ekugcineni uye kulahlweni. So imbhalo ithi imbhalo brings consciousness of eternity. Imbhalo ivusa unembeza wengunaphakade, ukuthi whilst I profit through faith and living on this earth, but I'm not missing eternity, ngoba kubi ulizuze lonke izwe, ngoba kupossible ukulizuza lonke izwe. Ngisho uJesu wathi kuyomsizana umuntu ukuzuzwa izwe lonke, ngoba noma umuntu engenaJesu, izwe angalizuza lonke. Ngizawuphinda kokugcina, ngoba uJesu uthe kuyomsizana umuntu ukuzuza izwe lonke. Kupossible abe nemali yonke, abe nezimoto zonke, uJesu engekho, abe nemizi yonke, uJesu engekho, abe nayo yonke into, uJesu engekho, ngoba kupossible ukulizuza izwe noma uJesu engekho. Manje ukuthi uJesu ke, for believers ufuna bazuze both, ufuna uzuze izwe nengunaphakade. Ungatholi izwe bese ulahlekelwa ingunaphakade, because eternity is far much better than gaining the whole world. Mangiphinde kokugcina, ingunaphakade lidlula yonke into ongayithola la. Manje ngesikhathi abasezulwini bekunika imali, bekunika cishe ngathi umshado, I don't think ba interested lapho, kodwa kungenzeka bakunike, bephiliswe ifweni. Ayiwalimala leya sister, ubesethandazile, mphendule Nkosi for the sake of this mountain. Ngesikhathi abasezulwini bekunika konke lokhu, at the same time bathi ungakhohlwa ukuphila phakade, ngoba akufuni uthola imali bese ulahlekelwa ingunaphakade. Ukholo will cause you to have money, but don't miss eternity. Ukholo will give you houses, ukholo will give you cars, ukholo will give you people, but don't miss eternity, ngoba far much better thing ingunaphakade. Ingunaphakade lidlula ukujabula la, ingunaphakade lidlula ukugida la, ingunaphakade lidlula yonke into ongayicabanga. Ingunaphakade is the target of every believer. Into ofuna uyilwele ukuthi ukukholwa kwami must be guided with scriptures. Ngamanye amazwi, now and again, kulokhu engikholela ukuthi uNkulunkulu uzongenzela kona, uNkulunkulu unamandla okungenzela kona, kodwa ngiqaphela ukuthi angikuthole at any cost. Mangiphinde kokugcina kulelo point sokhele, uNkulunkulu vese uzonginika le moto, vese uzonginika lo muzi, uNkulunkulu vese uzonginika lo msebenzi, uNkulunkulu vese uzophilisa umntanami, uNkulunkulu uzongenzela konke, kodwa I don't have to get it at any cost. Kufuna uma ngikuthola, ngikuthole nengunaphakade. There has to be a balance in the result that my faith is giving me. Akufanele ngithole at any cost. And let me come close. Kuyangisizana ukuthwala bese ngiza la ngithi sokwenza i-thanksgiving, sibonga uNkulunkulu, kanti ngiyazi ukuthi le nto njengoba isifikile iphakade selilapho. Ya, manje bazalwane bami, ingalahleki intshumayelo yami. Manje ukholo lugayidwa imibhalo, so that whatever stake, noma isiphi isinyathelo engisithathayo engikholwa uNkulunkulu uzonyakaza kusona, kodwa ngiliqaphele ingunaphakade. Manje angazi nakholwa nini. Thina sakholwa kuthiwa inguna phakade, inguna phakade, inguna phakade, eluyo uyolichithela. Bazalwane bami, thina sakholwa sikhunjuzwa ngephakade, ukuthi makuthiwa yini oyifunayo, uthi ekugcineni ngifuna ukuba ngibe naye ephakadeni. Manje imibhalo iyaku-assista in the journey of your faith. Imibhalo iyakuwola, imibhalo iyakuqondisa, imibhalo iyaqinisa ohambeni lakho lokukholwa. Ngiyakululeka namhlanje, yazi imibhalo ngaphezu kwabashumayeli. Ngiyacela ukukululeka, ngiyacela nje ngokululeka ukuthi yazi imibhalo ngaphezu komsimanga. Uma umsimanga sebekushumayelile, walizwa yizwa, hamba uyobheka kulotshiwe yini, ngoba abanye baduswe ukukholwa amagama ethu, bangabe besakholwa okulotshiweyo. Angikwazi ukuziba okulotshiwe ngoba kushumayela umsimanga. Umsimanga akanazulu. Mangiphinde imibhalo, oh bazalwane bami, imibhalo iyasisiza ukuthi uNkulunkulu uzongenzela kona, kodwa not at any cost. Angishiyele lo point ngoba kuzosuke siphazamiseke. So-ke isiluleko nje sami ukuthi funa wazi imibhalo, because uma imibhalo ingekho, ukholo uyolibeka noma ilaphi, bese uba nemphumela ucathi uNkulunkulu, kanti no, sowulahlekelwe ingunaphakade la. So imibhalo iyakusiza ukukhalima. La sifunde khona istatement nje esifushane, uthi lo bhalayo, uthi uJesu wathi, "What do you mean if you say 'If I can'? Usho kanjani ukuthi uma ngingakwazi?" Wasethi, ngoba kokholwayo all things are possible, kokholwayo akukho okungenzeki. Four things nje, bazalwane bami, bese ngiqedile. Le statement lesi ngifuna nje sisibuke, sizama ukusihlaziya ngezinto eziwu-4. The first thing the statement says, ukukholwa will give you life without limitations. The statement sithi make wakholwa, wokwazi ukuthi there are no limitations. Make wakholwa, there are no boundaries. Make nje wakholwa, indlela yakhe izoba lula. Nikhona, bazalwane bami? Because ngamanye amazwi kuthiwa ukukholwa puts you in the terrain of possibilities, yabona? Kusho ukuthi noma ungaphonseka kodwa ezokwenzeka. Awu bazalwane, angazi noma ni-right. Kuthiwa loyo okholiwe, kuloyo okholwayo, all things are possible. Ngamanye amazwi ngathi ukukholwa put you in a terrain that has no limitations. Kusho ukuthi noma ungabekwaphi, khona ezokwenzeka. Nikhona, abazalwane bami? And isibonelo esihle kule statement sami usibona to the journey of the Israelites recorded in the book of Hebrews 11. Mabe sixoxela ngohambo labantwana bakwa-Israyeli, ila sine-proof yakhona ukuthi okholiyo abesavimbeka. Awu Nkosi yami, angiphinde. Mawubuka uhambo nje labantwana bakwa-Israyeli, ila uzobona khona umuntu make nje wakholwa, impilo yakhe ayisenakubambeka, ayisenakuvimbeka, ayisenakuvinjezela, ayinakubanjwa nje. Angeke ungathiwa kuthiwe seyimile. Nikhona, abazalwane bami? Ayibisavaleka. Oh bazalwane, ngezwa kuthiwa khona into ezivalwayo. Umuntu nje make wafika ukukholweni, you live in a terrain that has no limitation. Ngamamazwi, noma ujika right, noma ujika left, noma ubheka phambili, noma ubheka emuva, ayikho into engabeka umuntu ithi sobona ukuthi uyodlulaphi, bese ngempela ubambeke, ngoba it's a terrain of possibilities. Buka nje abantwana ba-Israyeli, uma befuna amanzi, azophuma la engakaze aphume khona. I-nature nje ye, oh Wandile, i-nature nje yedwala inawo amanzi. Idwala njalo into engeke uyithole, ungaliqhekeza manje silibeke la, into engeke uyithole amanzi. Kodwa uma umuntu nje ehamba in the journey of faith, kwenzeka nokungakaze kwenzeka. uNkulunkulu watshela uMoses, wathi bafuna amanzi, wathi ungayi emfuleni, ungafuni imhosha. Awubazalwane, ungani usufuna imihosha nani nani, vele ukhombe leli dwala nje, shaya leli dwala. UMoses washaya idwala, kwaphuza abantu, kwaphuza imfuyo, kwaphuza yonke into, ngoba okholiwe nje ayikho into engama ithi sobona uyohamba. Ayikwazi ukuthi iBhayibheli lithi bathi besahamba kusemnandi wenjalo, bafika amanzi akhona, kodwa ababa nakhona futhi abatatazeli, ngoba umuke wakhona ayikho into ekuthusayo. Kwathi amanzi mebaba, wathi bozisihlehlana, wathatha amahlabu wafaka la, kwasho bona bathi amtoti, ngoba uma ukholiwe nje ayisekho into eyokuyime. Bathi bayaqhubeka bayahamba, kwafana ulwandle olubovu, kwathiwa ayakusahambeki. UMoses wabheka phezulu, wathi makade subheka mina, thatha induku uyiphakamise. Wayiphakamisa, ulwandle lafuleka, bawelela ngaphesheya. Uma ukholiwe ayisekho into eyoma imi, ngoba kuthanda wena loyo kukholiwe, loyo kukholiwe ngeke. Bazalwane bami, namhlanje ngiyaniqinisekisa, mawuke wakholwa kuyoshintsha umlando. Make wakholwa, uma kunomgibo owaziwa ukuthi lo mgibo wakaMsimanga, bonke mabefika oshada, bonke babafika la, bafike bami ingane zakhona zima la, nabomkhulu bakhona baphelela, nabokhokho, abuweleki la. Kodwa mhla kufika okholiwe, ngoba ukholo take you away from the limitations. Uma bebambekile, kuzofanele kuxoxe lekhaya, kuthiwa usibani bani wabambeka, usibani bani wabambeka, usibani, bese kuza kwena bafaka ubodwa. Give me monitors ya sound engineer, awungifakele monitor la. Ngithi ukuthi ngesikhathi nje kubalwa inkinga zakini, ukuthi usibani bani waba ukuthi, usibani bani waba ukuthi lekhaya, babalwe, base kufika kuwena kuthiwa kodwa uSandile, fake lakho igama. Ngithi mase kufika kuwena kuthiwa kodwa uSandile, ngoba wanende wakholwa, waphuma entweni abokhokho bafa bengaphumanga, abomkhulu bafa bengaphumanga, kodwa wafika okholiwe, wafika okholiwe. Ukholo luzokwenza ujonge la kungajonjwanga khona. Nikhona kodwa, bazalwane? Ukholo luzokuwelisa la bangawelanga khona. Okholiwe make wakholwa, no limitations, no boundaries. Mawulamba, imvula ngeke yehle amanzi, yokwehla ukudla. Oh, nalahleka. Mawulamba nje ukholiwe, ngeke kusehlika amanzi, kuyokwehlika ukudla. Mangale wena futhi ukuthi what is this, ngoba okholiwe, God will do whatever it takes for a believer to live in the possibilities. So ufike kanjani la ukhona? If you do not have a testimony of your faith working for you namhlanje, I'm challenging you, konke esebenzayo ukukholwa. Singabanqobile. Njalo zanqoba. Ukhona lifuna ubalwe ney'nkinga zakini. Uma kubalwa iy'nkinga zakini, kufanele wena kube khona into ekuphebezayo, babuze ukhishwa yini, kuthiwa uyakholwa. Uma kubalwa nje izinto esihlula abantu leyikhaya, kubalwa kuthiwa no, naye ufike wabatshela usibanibani, base kufika kwena bakubuyisele eceleni, kuthiwa nangu usibanibani naminyaka, kuthiwa ha, loya khona into emsebenzelayo. Faith must give you unique results. Faith must give you results that are undeniable. Even when you cannot tell the process. But songobatshela sengila moto. Lolu kholo gives results that are undeniable. Angikwazi ukuchaza ukuthi kanjani, kodwa into engiyaziyo ngaye edwaleni lakhipha amanzi. Masiqhubeke. Faith will give you means, and it will sustain you where means fail. You can't trust means for living. Ukholo luyasebenzela, lusinika imizi, lusinika imali, lusinika izimoto, lusinika konke. But siyanqaba ukuthi ukholo lube ngaphansi kwalezi zinto. Kufanele ukholo lube ngaphezu komuzi. Oh Lord, kufike kube neroof yale khaya, ngaphezulu kube neroof ekuthiwa ukholo. Kube nebalance enhle yemali ebhenki, ngaphezulu kube nebalance engaphezulu ekuthiwa ukholo. Ungavuma ukuba nemali, ukholo lungabi khona. You are at a risk. Ungavuma ukuba ne-medical aid, kodwa ukholo ungabi nalo. Ngiyacela namhlanje, ungahambi emoto enhle kanti ukholo alukho. Ngiyakululeka, if there's one thing that you must work above everything that you have called means, nasi isiluleko: work your faith. Ngoba into ezokwenzakala, the faith that has given you means is very much aware that means are limited. I told you the other day, ngathi imali isebenza ngoba kuvula isitolo. So uma ukholo lukunikeza imali, usuhlala emalini, hlala okholweni olugadele imali. Angiphinde ogcina, isitolo sisebenza, imali isebenza ngoba kuvula isitolo. Make savala isitolo ufanayo. Ungalamba uzukhala, masivaliwe sivaliwe. Ngoba imali inamandla ngoba kuvula isitolo. Make savala isitolo, amandla awasabonakala. Angiphinde ogcina, imali inamandla ngoba kuvula isitolo. Make nje savala isitolo, amandla emali awasobonakala. Isebenza ngoba isitolo sivuliwe. Uma ufuna ukwazi inamandla anani, ilinda isitolo. Manje masivula u9, mangakashaya u9 ayilutho. Ngeke ikubonise lutho. Mangehlisa umoya kuleli point lami. UIsrael waphuma eGibhithe umanit. UIsrael waphuma eGibhithe ucebile. When they left Egypt, they left with the ability to trade because uNkulunkulu gave them silver and gold. Lonke laba belisebenza baphuma nalo. Bahamba, bahamba, bahamba endleleni, kwaphela ukudla. Kanti le ndlela abayihambayo ayinasitolo. Nalahleka. Angiphinde, bahamba, bahamba endleleni, kwaphela ukudla. Kanti le ndlela abayihambayo ayinasitolo. Lo banika imali uvalile isitolo. Nalahleka. Lo banika imali uvalile isitolo. Ithi incwadi engcwele, babonto isitolo asikho, imali ikhona. Senze njani? Kodwa Moses, sicela ukudla. Oh, nalahleka. They knew ukuthi noma imali ikhona, isitolo singekho, ukudla kusazoba khona. No, imali seyifike la ingasebenzi khona ngoba isitolo sivaliwe. Kodwa ukholo alilindi isitolo. But Moses icelele le money yehle ezulwini is the money that they could afford. So bathatha kancane. Akusiyintandane lezi, ave kuthiwa kwenziwa lento, banikelela. Banayo imali eyanele yokuthenga, ingxaki isitolo asikho. So the food that God gave them is the food that they can afford. Kwasho ukuthi even though they are able, they can afford, but there's no shop. Kwadinga ukuthi because means are failing, faith had to take off. Angikululeka, i-medical aid ilisebenza ngoba udokotela ekwazi ukusebenza. Uzophinda wogcina ulahlekile lo. Ngithi mina i-medical aid isebenza ngoba udokotela ekwazi ukusebenza. La ehluleka khona nayo iyama. Abazwanga, ngithi i-medical aid isebenza ngoba udokotela ekwazi ukusebenza. So uma udokotela efika la ethi hayi iyahluleka, nayo iyahluleka. And manje sekufanele ukholo luthi take over. I'm saying ukholo will give you means and faith will sustain you when there are no means. Nikhona bazali bami? Because ukholo liyazi ukuthi somewhere somehow kuzoba nenkinga, sekuya ngasekuvaleni. Asisinote istatement eziwu-2, Mhlongo, zikaJesu, Matthew chapter number 9 and Mark chapter number 5. Statement sokuqala sikaJesu siku-28 lapha kuchapter kuMatthew, ekhuluma ney'mpumputhe, uthi kubona, "Do you believe that I'm able? Do you believe that I'm able?" Le statement is serious. Do you believe that I'm able? Laba kuthiwe basuke bemlandela, bemmemeza bethi, "Sisize weJesu." Impumputhe, "Sisize." Zamlandela zaze zayongena endlini. Mazingena la ekhona uJesu, wasejikela kuzona wathi, "Niyakholwa ukuthi ngiyakwazi ukwenza lokho?" Le statement sithi, though I have an ability, but it is dependent on your faith. Oh, nginakho ukukwenza kodwa kuncike okholweni lenu. So kungenzeka nifike nimemeze ngoba ninama-voice, kodwa ukholwa lokho. Angazi bangakule entabeni abala ngoba bakwazi ukukhala, kodwa ukholwa lokho. Ah, angiqale phansi. Angazi bangakabala entabeni bala ngoba bakwazi ukumemeza, kodwa ukholwa lokho. Bathi sebefikile kuJesu, sebemmemeza indlela yonke, uJesu wasethi kubona, "Niyakholwa ukuthi ngiyakwazi ukwenza lokho?" So the statement says, uma kwenzeka, ningabuki mina, bukani ukholo lwenu. Ah, sengiqedile. Uthi uJesu, "Niyakholwa yini ukuthi lokho ngiyakwazi ukukwenza?" So if it happens, uma kwenzeka, akusimini, ukholo lwenu. Njani na? Uma 35 34 usitshela sekuphila umama, uthi uJesu wathi kulo mama, "Awu mama, ukukholwa kwakho." Kuphuma amandla kuJesu. UJesu wabuza ukuthi, "Ubani ongithintile?" Wavela umama wathi, "Hayi, imina ngikuthintile." Wachaza sonke isitori. UJesu akasayikhuluma indaba yamandla la waphumile, kunalokho usekhuluma udaba lokuthi yini ekhipha amandla. Usethi, "Ukukholwa kwakho kukusindisile." Angimemezele nje abantwana basekhaya ukuthi sibanjezelwe ukukholwa, otherwise yonke into yethu ilungile. Mangasebenza ukholo lwakho, mangasebenza nje, mangasebenza ukholo lwakho, bazali bami, mangasebenza ukholo lwakho, mangasebenza ukholo, lento ilula nje. Mawungasebenza ukholo lwakho, uNkulunkulu uneplan enhle ngempilo yakho, kodwa kuncike ekutheni uyakwazi ukuyithatha yini. UNkulunkulu unecebo elihle ngempilo yakho, unamandla, angakwenzela noma yini, kodwa kuncike ekuthaneni wena uyakwazi ukuthatha lokho. Mangifunde leli vesi. UHebrews 11 usixoxela udaba luka-Abraham. Uthi uAbraham, "Thixo, nginikeze unyana." Nangempela uNkulunkulu uyamnikeza indlalifa, indlalifa. uNkulunkulu uyamnikeza indlalifa. Bayasuka, after some time uyabuya uSimakade, uthi, "Hey, lethi indlalifa ibe umnikelo." Nikhona? Uyasuka lo baba, uyayithatha indlalifa ukuthi ayoyenza umnikelo. Mayithatha le ndlalifa ehamba nayo, seyumnikelo this time. Mehamba nayo endleleni, sebezoqala bakhuphuke bebheke entabeni, ithi indlalifa, "Hey baba, siwukhumbulile umlilo ney'nkunzi, sizikhumbulile, kodwa sikhohlwe umnikelo, sacrifice." Ukhona kodwa wandile? Sikhohlwe i-sacrifice. Sekufanele athi uNkulunkulu, sekufanele athi uAbraham, "Hayi, wena i-sacrifice." Nikhona, bazali bami? Sekufanele athi, "Hayi, khululeke, ngiyokuqoba lapha, wena sacrifice." Ah, then Abraham said to his son, "Hayi, uNkulunkulu uzozibonela." Nangempela mabefika entabeni, sebezokhuphuka beya phezulu, ithi incwadi wayesethi ezincekwini zakhe, "Hlalani la, mina nomfana sisakhuphuka kuyonqula uThixo, sizawubuya." Now uHebrews 11:19 usiyasichaza ukuthi kwenzakani. Uthi Abraham faith made it logical to him that God could raise Isaac from death. Lwathi ukholo kuyena. Ungayi-arguwishi indaba yalo mfana. Vele uma ekuthaneni uzobuya naye. Ya, sengingavala iy'ncwadi zami. Lathi ukholo kuyena, uyabona? Njengoba umbamba, uNkulunkulu uthi umnikelo, wena qhubeka uthi indlalifa. Ngathi ngizawuhlala phansi kabi. Lathi ukholo kuyena, uyabona? UNkulunkulu wathi kuye ucela indlalifa. Wavuma naye wathi indlalifa. Useyashintsha. Uthi umnikelo, wathi ukholo myeka ashintshe yedwa. Uyawuhlala phansi. Lathi ukholo, hayi hayi, ungatatazeli. Umbona efile noma umbona edlifa. Oh bazalwane, lathi ukholo uIsaac umbonaphi? Umbona efile noma umbona edla ifa? Wathi uIsaac ngimbona edla ifa, wathi ungasakhuluma okubi. Myeke athi umnikelo, myeke athi umnikelo. Oh bazalwane, myeke athi umnikelo, ungasakhuluma okubi. Bamba lokhu indlalifa. Nasi statement esesingisi, ungasinaki. Faith put you ahead of manifestation. You see it before you see it. Ukholo liyanqaba, liyanqaba ukuthi uyibone ngoba usuyibona. Lufuna uyibone ungakayiboni ukuze uyibone. Faith put you, uthi umbhalo wamaHebheru, uAbrahama wakho ukuthi noma angayibeka etafuleni ayishise ngeke kodwa kuzoma lindi. Phinde ogcina uAbrahama, lithi iBhayibheli wakho uthi noma angayibeka e-altare abase umlile ishe ibe umlotha, akazugoduka, uzolinda ngoba lwathi ukholo kuyena uyohlanganisa umlotha. Lwathi ukholo kuyena, oh namhlanje ngathi ngingakhona okukholwayo nje noma oyedwa. Lwathi ukholo uzohlanganisa umlotha, angeke usukela wedwa. Angiphinde ogcina, lwathi ukholo kuyena umbone efile nombone edle. Bazamama, asikwazi ukubiza ngendlalifa bese ufa wena kuqala. Angiphinde kokugcina, asikwazi, angazi ukuthi bakubize ngani, angazi ukuthi angazi bakubize ngani, kodwa namhlanje ngizokululeka nje, khona into engcono, wena uzibonaphi? Angiphinde kokugcina, angazi bakubize ngani, angazi bakubiza ngani, kodwa mina ngicela ukubuza, wena uzibonaphi? Ngiyezwa ukuthi bakubiza ngani, mhlawumbe khona ukuhamba bakubiza kulona. Namhlanje siyayilungisa le ndaba. Wena uzibonaphi? Noma ngabe kuthiwa khona ibhodo lapheko wabizwa kulona, mina nginandaba nalelo bhodo. Mina ngikhuluma ngoSimakade ebiza u-Isaac ngomnikelo, kodwa ukholo luka-Abrahama lashintshisa uThixo. Ukholo luka-Abrahama la uThixo uthe umnikelo, zisa umnikelo u-Abraham, so much that uNkulunkulu uma ekhuluma ngo-Abraham akathi akamnikelanga, uthi wamnikela. Sekwesinye isitori leso. uNkulunkulu says lokumthatha aphume nayo useqedile. Ngizongibambezela le nto. UNkulunkulu nje njengoba mthatha waphuma naye, usekaqedile ngayo. Nikhona abazali bami? Let me paint the picture. Part of my profession ngumakhi, ukuthi angibonakali ngenxa yokuthi umuntu obukekayo. I-blocks nodaka konke, ngiyakwazi ukuphakamisa udonga. Nayo into eyenzakalayo, uma kufika umuntu kumina athi cela ngimakhele indlu, ngithi kuyena iphi? Bayaswabala ngoba ufika nayo lengizoyakha. Ngiqale phansi. Uma kufika nje umuntu kumina ethi Msimanga cela ungakhela indlu, ngithi kuyena iphi? Bese ehwashuzisa akhiphe iphepha libeke, athi nansi. Leli phepha is a complete building. Amanye ama-architect asekwazi nokudweba ifenisha phakathi. Uma idweba le fenisha, uyibone le fenisha, it's a complete building. Uma ubona simba, asiqali. No. Mawufika nefosholo, ungathi siqala indlu. Asiqali indlu, is completed. We beginning manifestation of the finished work. UNkulunkulu wathi mayembone efika nje entabeni, wathi, "Awuseqedile uAbraham. Abraham, hlehlisa umfana, nansi inqama." Awukwazi, sowukholiwe. Romans 10:11, loyo kholwayo akasoze ajabhiswe, loyo kholwayo akasoze. Ama-translation esiNgisi asebenzisa amagama amathathu, lithi "shall not be put into shame", athi amanye "shall not be disappointed", amanye athi "shall not be discouraged". Uma ungakholwa, there is a terrain athe uJesu, loyo kholwayo, all things are possible. Our target is possibility for all things. Our target is possibility. Funa kwazi ukuthi masike safika. Hey bazalwane, ufuna kwazi, ufuna mase kuhluleke konke, babuza le ndlela, "Uphi uSandile?" Oh, bazalwane, ngifuna nje kini bazi ukuthi mase besebenzani, bayazama kini, bazame lapha, bazame lapha, bazame lapha, babona ngathi akulungi, bese bethi, "Yazi ukuthini? Asizehliseni, asicela uSandile athandaze." Uqale phansi. Ngifuna kini kwaziwe nje ukuthi uma yonke imizamo seyihlulekile, kuthiwe, "Malume, malume, ubonile nawe ukuthi lo muntu omlandile uhambe nemali, inkinga isasele. Asiceleni uSandile, ngeke siluke sixakeke, kunomuntu othandazayo lekhaya." Oyingcwele. Khona baba, shaya ingoma yami, sengihlala phansi. I'm saying the level of your faith must pose a challenge to everyone. Manje we living average because we have average results. Bona bangawucela umthandazo kini ngoba nawe ubanjwe izinto ezibabambile. Nase-ofisi nje kuba baze balande umthandazo ukhona, kodwa or lokho lwakho makes no difference. Your presence must be umehluko. We must come to that level. Okwazi uma sekuphethuke konke, kubuzwe njengase-Egypt, kuthiwa singamthola yini? Kukhona i-financial crisis, economical crisis, kwavele kwathiwa, "Hayi no, asiyeke nisifundiso, asifuna nomoya kaJehova." Yehla moya oyingcwele, usebenze. Yehla moya oyingcwele, Ashamaya. May you receive the spirit of faith tonight. Yehla moya oyingcwele, Abazalwane, basiphakamise isandla. Yehla moya. Usebenzela phansi, usebenzela phansi, sebenzela for the last time, usebenzela phansi. Siyabonga Baba. Shandaya. Siyabonga Jesu. Yehla Moya oyingcwele. Ake sikhuleke sonke. Siyabonga Baba. We are all praying. Wonke umuntu ola uyakhuleka. Siyabonga Jesu. Sithandaza njengabafundi bakho, increase our faith. Yandisa ukholo lwethu. Oh, we pray for the spirit of faith. Oh, for your word says we have the same spirit of faith. We are praying for the same spirit of faith. In the name of Jesus Christ, the answering faith, the healing faith, the saving faith, the delivering faith, prospering faith. Hey, we are praying, my God, give us faith to live. For your word says we walk not by sight but by faith. Sipukukholwa. Shandala bakoma ziyala bakopaya. Sherela bosama ya kana yaha. In the name of Jesus we pray. We give you the praise, O Lord, we worship you, we bless your holy name. For there's no other God like you. Yamukela udumo namandla nobukhosi nenkazimulo. Bona bonke oThixo akekho njengawe. We worship you, Father. We bless your holy name. Thank you. Siyabonga Baba ukuthi sonke.